she will deliver a message from God. With happiness yakhe. Yes, Mama. This is the so don't make them sad as they do their work. Yeah. Make them happy. Otherwise, they won't be able to help you at all. Uma engasamnyaka isifundiswa wakho bese ukuthi ayilapha emandleni unaka abantu abathize. Bathi hayi phela nako olokuza nonompilo thina sinako. Jesus. Ngoba nako onompilo bewukuthi ngoba nako bani bewukuthi nako obani. Don't make them sad as they do their job. Yeah. Make them happy. Otherwise they won't be able to help you at all. Yebo kwazi ukusiza nhlobo. Ngisho ungacela umthandazo. Yazi ukuthi umuntu okwenza ujabule ebandleni ngisho angafonela ngo12 ebusuku. U-answer phone yakhe with a smile. Mntanami kwenze njani ebusuku? Hayi baba ngicindezela ukuthi nginephupho elokuthi bese athi baba egameni lika Jesu lelo phupho manje. Yeah. Noma lezo zinto ezicelezelayo ngiyayixoxa kulelo khaya lakho. Immediately ziyahamba ngoba kunendoda esikhulumile ehlazi happy ngawe. Mina enye futhi yezi into ebisixakelele. Aba size kuwe. Asizanga umuntu babheka uNkulunkulu beka umuntu. Ngoba awukwazi ukukhoza uNkulunkulu ngaphandle komuntu. I know babashani ngicela ukuyisho le. Akekho umuntu ongakwazi ukukhoza uNkulunkulu ngaphandle komuntu. You like it or not? Indlela yakho yokukhoza uNkulunkulu ivaya umuntu. Mfana namabele omabili uzothula. Ngiyezwa bazalwane. Yabona labantu abaqoqe noma abasibekele ihlalo la kanje. Labantu abasibekele ihlalo bebekhonza uNkulunkulu ukuze kuzohlala ubani. So uma wena ungena ngomnyango wangenza lutho endlini kaNkulunkulu okusho ukuthi wena ubungazi uzokhonzwa. Ngiyezwa bazalwane. Amen. Mina njengoba ngiministerisha nje ngiyakhonza. Njengoba kade behlabelela bebekhonza. Uphethe uhlelo uyakhonza. Uyanikelisa uyakhonza. Wena wenzani? Avail yourself so that God will use you in your availability. If you are doing nothing in the house of God, that means in the darkness. You are doing something. Because you are useless in the house of God. Hallelujah. But in the kingdom of darkness, you are useful.